Ngibingelele enhlana nasezansi. Igama usicelo waphakathi Sibongo la endaweni yasoshwashweni la ngidabuka khona. Ilapho ngithema ngithi ngiqala into zami khona kahle. Ezomculo ngayiqala ngisesemncane kakhulu nami ngisesenkomeni ngisalusa nabangani. Kusho ukuthi kahle kahle ekhambeni kwami ke ngingakho ukuthanda umculo kaMaskandi kuhamba kwangidedela ekuthini ke ngithole abantu abangakhona ukungixhasa mhlambe kwazi ukuthi mhlambe bekwazi ukungisondeza endaweni zezidudo kanje. Ngikwazi ukwenza umsebenzi ngendlela ukuthi abantu bekwazi ukuthi bewulalele ngamasayidi abo laba sobe khona ngokuhlukahlukana kwabo. Kusho ukuthi ke njengoba ngingusicelo ke akubangalula ukuthi ngifike lesigaba sokuthi ngize ngifike le interview ngiyona njengamanje. Sokuthi ngoba le interview ngiyona njengamanje umfokazi Zuma lo engingena njengamanje ositulo sakhe sendaweni yaseSikaganeni. Ilapho ekuthe khona ase ngifisa ukuthi nami ngifinyelele ukuthi ngifike khona ngizwa kumfowethu uGodlitshe umfoka Ndlovu ukhetha. Njengoba ngikule yaseSikaganeni njengamanje la ngirekhode khona kumfoka Msholozi umfoka Zuma. Ngidlulisa ukubonga kakhulu nakuyena futhi kakhulu ukuthi nje ekwazi ukuthi eveza amathuba njengalawo ngoba akusandile ukuthi abantu bethi namathuba akhona kanje bafuna mhlawumbe uinterview abantu befuna mhlawumbe abantu berekhode leyo ngoma leyo bekwazi ukuyiveza labayiveza khona. Kusho ukuthi kahle ngizobonga nje kakhulu ngibonga nabo bonke abantu abangixhasa nabantu abakwazi ukungibona ukuthi ngiyakwazi umculo futhi ngingakwazi ukuthi nguveze nakubantu abantu bewujabulele. Ngibonge nakuyena ubaba uHadebo uSitsheli owakhona endaweni yaseCini wangizama eminyakeni edlule 2010 2011 lapho nami ngangisazama khona ngisafofusa khona wangithatha ke wangifaka e-studio ngokuthi wayengizwile ukuthi ngikhona ngiyakwazi ukucula futhi ngiyakwazi ukwenza izinto zenzeke. Bafowethu ngiyatholakala ku TikTok bafowethu ijongo lasempangeni leli bafowethu usebenza isicelo lo ijongo lasempangeni manje social lo ngizothola nje mfethu likhona ukwenza ukuxhumana. Ku Facebook ngikhona ngincenga intambo. Ku Facebook ngikhona WhatsApp le nami ngibiza eqaleni ya WhatsApp ngiyatholakala futhi kuyona nayo yonke indlela. Ngibonge bafowethu.